Sanibonani, Mqeqeshi Wezinsizwa lo. Bathi ubhontsho ngaje ngiphuza umatshitshi qomani. Bathi umfana empana semncane kodwa ngabathi diabetes mdala nti cha bamsukela bathi ingani ihlaza cha. Kunensizwe engibhalelile la, umfowethu ubhalile wathi, ngicela uqale ngizichaze bhuti wami. Ngiyinsizwa esencane iminyaka ingu-19. Ngenza unyaka wokuqala enyuvesi. Ngiyinsizwa engesabi ukukhuluma nabantu. Uma ngikhuluma nabantu, ngiyakwazi ukuqhuba ingxoxo. Very good. Uneskill mfowethu lapho esihle esizokusiza kakhulu. Uthi ubafoke ngihlala noRumza. uRumza ngingasho ngithi siyaxoxa makumele. Kodwa amagazi awazwene kahle. Okay? Asibona bangani kodwa amajita aphila nawo angiphethe. Into esenza singazwani, ngidlala umaskandi yena udlala lokhu ko skr. Yabo usho ukuthi hip hop le. Kanti umuntu oziphakamisayo. Akusimina ngedwa obona lokho, no anti abasebenzayo bayasho ukuthi uyadelela. Bengibuza nokuthi uhlala kanjani naye. Yabo. So yabona ungathola ukuthi nalo mfowethu akena ngisho mhlawumbe wasemasabhabsini. Yabona akazalwa ngisho emndenini no rich ngaleyo ndlela, kodwa uthola ukuthi uziphakamisa ngendlela esimanga. Bakhona abantu abanjalo, ungaze uzitshela ukuthi hayi lo mhlawumbe ingane yamtsephe, yabo. Kanti cha, yabo ingane yamtsephe ayiziphakamisa inhloko. Yabona abantu aba-rich abaziphakamisa yibo labo ongazilaba nje. Ungaze uyitshela ukuthi hayi ule kanti cha. Yabona umuntu avela abasekho isidingo sokuziphakamisa ngoba uzivalela wena amathuba. Yabona uzivalela wena amathuba, mhla usenkingeni yosizo ubani. So muso ukuziphakamisa mangabe uyinsizwe eziphakamisayo cha akukusizi lokho. Phila nje nabantu, babingelela abantu, kungabi ndabazali ukuthi uxoxe nje nabantu makufanele nixoxe. Alikho icala ekuthenini mhlawumbe uhlale noRumza, mhlawumbe udlala umaskanda, ke sithi mhlawumbe insizwa wasemakhaya wena mhlawumbe uqhamuka endaweni noma mhlawumbe uqhamuke lokushini noma uqhamuka emasabhabsini. Ayisithi mhlawumbe insizwa yasemakhaya idlala umaskandi, ihlala nomjida odlala ihip hop, mhlawumbe uqhamuke emasabhabsini. Alikho icala lapho, niphila mhlawumbe impilo engefani ehlukene. Kodwa uma nobabili ningaziphakamisa niyakwazi ukuthi niphilisane. Yabona khona edlala umaskandi udlala hip hop wena, alikho icala lapho, niphila impilo ehlukene. Kodwa nobabili mangabe niyinsizwe ezingaziphakamisa hayi niyezwana. Yabona ixoxe nje kahle, kungabi nankinga, ningaxabani, but niziphilela nje impilo yenu engefani. Yabona ngoba ukuziphakamisa akusizi mfowethu. Ekugcineni njengoba ngisho ukuthi mawusunenkinga, yabona nokuduma kabi nje uyezwa kuthiwa lensizwa ukuthi uhlala kanjani nalomuntu, no anti laba yabona laba abaklinayo ngicathi ushobona uba nenkinga. Yabona kanti zehlise ngempela. Yabona ukubingelele nje, yabo uzwani nawo ama security lawa gada mhlambe esangweni, wabingelele hayi watshethe isafu umsebenzi bo. Yabo uqala ingxoxo mfowethu, njengoba ngisho ukuthi lobo ushosho nawe ukuthi hayi uqala ingxoxo ubalo ubabazi ukuthi hey safu umsebenzi mfowethu, lama exam mhlambe nibhala ama exam noma mhlambe whatever ama test la enwenzayo uxoxe bese amthatha hayi mfowethu mina isibongo ngusibani. Yabona naye akutshela hayi mina ngubani mfowethu, hayi ngiyajabula ukwazi mthatha hayi ngihlala eroom number ba. Ngoba ngelinye ilanga wathatha mhlambe leyo rest ohlala kuyona amathekeni awavumelekile, mhlambe kuhlala insizwa kuphela. So noma awuvumelekile ukuletha omunye umuntu. Khona amaresa kanjalo, uthola ukuthi awuvumelekile ukuletha omunye umuntu owangaphandle noma le khona la. Mhlambe uyagalelwa nakhona isikhathi ukuthi hayi mhlambe ngo7 fanele wonke umuntu wangaphandle ngabe esengekho la. Kodwa mangabe uyinsizwa ayikhulekele exoxelayo ezwanayo na wonke umuntu, yabo ungakhuluma nawo ama security lawo vela sekujwayela ukuthi hayi mhlawumbe uzuma noma uNgcobo, mfoka Ngcobo kuhamba kahle bese uyawuthatha ifoto yazi ngicela phela ningitshontshise yabo bekufakise lo muntu alale lapha. Yabo yini ukuzwana nabantu ozakhela nje connection uma umuntu yonke indawo la uhamba khona. Yabo noma wathola lo connection mncane noma ubona ungenasidingo ngelinye ilanga uyokusiza. Yabo so uthi mfowethu ke angikaze ngihlabe intombazane selokhu ngazalwa. Mfowethu inkomo into angayazi lokho azalwa nje.
Okay. Kodwa kukhona ebengiwafaka endlini. Kodwa bese kuyabheda. All over bami high school bebengivumile ngezingane, but bengaqhaski, shouthi bengaqoki. Khona intombi engayithola ngika grade 12. Ngayishela, yangiqoma ku Facebook. Wayishela yamqoma ku Facebook. Ngahlela usuku abazali bengekho, ngayifaka endlini. Ngayiqabula but akufikanga ukuthi ngihlabe. Inkinga enginayo, ngiyakwazi ukuyichaza intombi, ngiqala ukuyibona. Ngithathe nenamba maqede kube nzima ukufocasa ekuyitholeni. Amantombazane lana elesi ayangivumela ngingene emarumini awo, but kunzima ukwahlaba. Into engiyidingayo ukuba nezintombi ngizozithanda. Into engiyidingayo ukuba nezintombi engizozithanda. Ngiyacabanga usho kanjalo mfowethu. Ngosuku nosuku ngiyakhuluma nomuntu wesimama. Ngiya ejimini, ngiya esikoleni ngikhulume nakajima, ngifunde. Okay, uthi mfowethu indlu yabo ngiyayishaya nayo mase ngixinekile mhlawumbe 2 or 3 times a week. Of which alikho icala lapho mfowethu, yabo. Ngiyawathanda amantombazane. Okay, wayeseyivala lapho mfowethu uthi nje ngiyobonga kakhulu uma ngingasizakala insizwa yasempendle. So wayivala lapho kumfowethu. So yabona uyinsizwa honest, yabo. Nakhona ufihlo ukuthi hayi inyoka yayiqenya mangabe sekunjani. Sekushubile, alikho icala lapho mfowethu, yabo. Mangabe into enormal. Yabona mangabe ungakhuluma ngisho nabantu abadala omhlama usanayo emkhulu, umbuze nje ngakho izinto ezikanje uyokuchazela ukuthi phela ke kona kubukeka ake ngithi kuba ihlazo mangabe sekukhulunywa esihlangana leli. Kodwa izinto ezikanje izinto eziba imfihlo, yabona. So ke alikho icala 2 or 3 times a week, yabo. Kunormal, yabona. So I think into ekushayayo la angithi uyachaza ukuthi uyinsizwa ekwaziyo uqala ingxoxo, uyakwazi ukukhuluma, uyakwazi nomuntu ukumletha endlini. Kodwa manje ikhwaya ibhimba kuphi mangabe senisendlini. So mina into ebengaxwayisa kuyona lapho ukuthini mhlawumbe iphutho kulenze ukuthi nithi mangabe senisendlini noma umuntu usumlethileke wafika endlini yakho bese wenze njani, uyatatazela, yabona. Kanti into ekufanele uyiunderstand, yabona usuke ususebenze kakhulu mfowethu uma ukwazi ukuletha intombazane endlini, yabona. Usuke ususebenzile, kodwa phela akusho ukuthi phela seliphakathi enethini, yabona. Ungena kwakhe eminyango akusho ukuthi hayi yonke into isiqondile, yabona. Ngoba nakhona ufike wenza izinto mase niphakathi bese ikhwaya iyabhimba, yabona. So into ekufanele uyenze, noma mina engisebenzelayo wangibe kanjalo, yabona. Umuntu mangabe seninayo endlini fanele wenze njani? Ufunde ungimehlisa amaphapha. Angithi amaphapha asuke phezulu, naye usuke nje elindele ukuthi vele njengoba siza la, number 1 into ekuwena esekhanda ukuthi ulale nayo, yabo. Wena kufanele njani? Funda ungimehlisa amaphapha. Mehlisa amaphapha kanjani? Ngokuthi umrelaxele, angathi ngene endlini usuyamputhuma ujafumbamba umhlabuke ucabanga ukuthi hayi konke kuzohamba kahle. Cha, menza relax, menze azizwe esendlini yakhe, azizwe khululekile, yabona. Umenza relax, akhululeke. Ungathi efika endlini usuyaphuthuma ngoba ungawuthola leyo kiss kodwa ngeke aza kuvulela indaba akakamenza relax. Ayithandi ngene endlini nje mhlambe umtshele ukuthi hayi akenze ukudla, yabo. Mbuzo ukuthi hayi uyabuka ama-movie, iphi movie ayithandayo noma ngathanda siyibuke, noma wena ke makukhona ungathanda niyibuke, noma uzwe ukuthi uthanda hlobo luni lama-movie, yabo. I-movie mfethu, you never go wrong. I-movie nokudla, mfethu ngeke uzulahleke lapho, yabo. Umbuzo uthanda hloboni yama-movie, romantic noma i-drama, whatever azoyikhetha, yabo. Bese ufaka yona wena uyazi ukuthi mnani.
then umtshela ukuthi hayi akenze ukudla lapha mthatha hayi awenze iqanda namhlanje ngifuna ukuzwa nje isandla sakho mhlamba uthosa amaqanda mangabe khona mhlambe nidle nesinkwa masikhona noma fudumeze lapha yapha ukudla yazi bengiphekile nakudla efridge awufudumeze phela sidle yabo kube umtshela yena enze yena khona ezozenjani ezozizwe esendlini yakhe relax yabona akhululeke yabo ungamweti wena menze thuma yena ngoba mehleli lapha embedeni yabo ku-tense again when busy uyamenzela mtshela hayi enze ukuthi noma umlekelele nenze nomabili yabo nidle relax awuke mayise relaxile mfowethu mina esekhululekile nizibukela imovie nakhona phela manibuka imovie umuntu kufanele abe la eduze kwakho yabo kuba ukuthi mayise relaxile ka mfowethu kubalula nawe uyakhombisa angithi ukubona ebholeni kwenziwana awuvela uthi mawususondela eboxini vele ukhahle niyayithunga nakhona nifuna imbobo nifuna nje ithuba elincane boom fine nethini yabo nawe ke isimo esikanjalo ufuna wenze njani ulithunga boom fake nethini kanjalo once wamenza wa relax wazizwa esendlini yakhe mfowethu nangelinye ilanga uzofuna ukubuya eze kuwena yabo ngabe ukuthi uyafika endlini pom uyatatazela ndowisimile uzofuna uzolusa makunjalo so ile yonto ekushaya menza relax ukuze izinto zakho zizokuhambela kahle yabona so uma umhlaba ngokhisa futhi serelaxile ngiyakutshela ukuthi nangokuzayo kodwa phela kuyadependa nakwi-performance yakho ukuthi wenze njani niculisene ngoba phela nakhona ngeke njengoba uhlezi ungizwa ngisho ngithi hayi umuntu sowungamazi ngcono mangabe unjani ningakazwana amandla empedeni yabona so nakhona kodependa ukuthi hayi nizwane nazaneka ngcono wachazeka noma yabo kodwa nje mawenze kanjalo wamenza wa relax mfowethu ngeke uzoluza so ngiyathemba ngizwa mfowethu and uzokwenza accordingly so mangabe nesisoke sokubhalela umqeqeshi wensizwa ungambhalela ku-email ethi mqeqeshiwezinsizwa@gmail.com uma nje ufisa ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho ukhumbuleke mfowethu umqeqeshi wensizwa ikhala enjabulo sho mfowethu.